Le moment ngilibona likhanya phambi kwami. Umusa wodwa ke lona Nkosi yami. It was my first time. Ngiyaqathi manje akuhlale kahle lesotweni dlala dlala uMbappe manje no Messi. Akadlali no Messi, dlala no Kane, England ne France. So iqala manje ngo9 so ngijaha ukuyobuka yona njengoba manje nebhola ngizobuya ekseni. cha buza uthi nebhola Ngizobuya ekseni mkhathi. No, ngizobuya ekseni mkhathi. Bani kubaxoxa bekuleli bandla ukuthi uyahamba. Manje ikhaya ngilosi. Ushumayela ukhona ozomreportela ukuthi ngilosi ukuthi ahambe nawo. Udlala uMbappe, the best player in the world. Shayithiwa uFan Dam manje kwami ungasabuyi. Uyangiqalekisayo uthi ngenza ngabe ngingasabuyi. Yena nje ukuphume mubu umshumayeli umbikela umshumayeli sacela uye ekhaya. Ngoba ngizwana uphuma ngizozana wathi mhlazana ushisa impepho wabika ukuthi uzobuya ubuyele emuva. Kinga le ifanele edlala kanye, idlala kanye. Inkinga ukuthi awuphendula umbuzo. Mamani urente. Ngithi ngesikhathi uphuma kini ayithi washisa impepho wabika. Wathi usemhlanganweni. Impepho ishisa baba kodwa ngiyakuzwa baba. Wakushisela wathi nami. Kodwa wena wakureport ukuthi uzobuya ubukela ibhola ekhaya. Yena yedwa ngizwana. Hayi siyazwana. Ngenzeka phela. Kodwa mkhathini. Ngenza ngifike ngendlela engafani. Cha njalo mkhathini. Kunjalo. Cha kodwa lengikhona sekuthenini le final ezodlala namhlanje. Mina ngikuphikisa ukuthi kudlala. Mina ngibuza ukuthi ngesikhathi ubaba wakhe eshisa impepho uchazile lokho ukuthi ndodana uzobuya ushiya umhlangano wokunye eFrance. Sasa kudlala uMessi noYamal. Phendula umbuzo. Bese uchazako kodwa phendula umbuzo. Ngizofika ekseni mkhathini abantu bahamba manje. Uzofika nini mina yabona ukube usesikoleni. Ngabe sekuthiwa sikubuyisele emuva. Ngabe sofeyili. Kodwa umbuzo ongabuziwe. That's why abantu abaningi babona bengayi phambili. Bahlulwa ukuphendula umbuzo kwesithu. Yabona. Ubuza nje manje ukuthi ngesikhathi ubaba wakhe ekhuluma emsamo niguqile nina la endlini yakho mayikhona phela niguqile endlini yakho kuyenzeka ingabikho kuyenzeka omunye uthothi ayikho anqengela edining room noma ekamereni lakhe akudluza umbhede athi nje kudla umbhede aseyinlawo nje la Messi ikhandlela lebeka khona isindawo lesikaqhamela kusona uzingane kuyadlula ingane kuyadlala etoilet ekushaya itoilet uthi bamsindo nisashisa impela kulowo mzuzu khona nakudlulisile ukuthi uzobuya indodana ashiye thina emhlanganweni ayobuka ibhola ayoba busy nebhola cha sesishiya-ke mhlawumbe impendulo yalapho mkhathini awukwazi phela uyishiyilanga ngoba iyona esimisile ukuthi siyephambili kakakaza usulana-ke ngaphakathi khona umshumayeli odlule kuyena wathi umshumayeli sacela ukuthi xinti ngidlule kumfundisa online nje ma uvelelwa ingozi lapho uyakhona ubani ozosabela uma ubizwa Nkosi yamaNazaretha engiyazi awumbikelanga phela shemba izwanga inkonzo uyizwile inkonzo noma ungekho enkonzweni ubukuMbappe enabazali bazokhala bathi hayi bese sontweni itheni inkonzo mkhathini le phathi ufuna ukuyikhotha ngoba manje maningi amaphathi vale ngizama ukuthola lo ufuna ukuyikhotha khona inkonzo ephathini ukuthi ngisana noma ushozi nekuseni noma kodwa khona ikhuluma ngokhaya mlungwane ekhuluma ngendoda eyedlulayo emhlabeni bathunywa inkosazana ukuthi iyobikela ilanga lamalanga malifika ilanga lamalanga ifika le ngane ifika ikhuluma ngenye indlela yona ayichazi isitori sokuthi umuyibani uhambile emhlabeni yes ilanga lakhipha isibusisi lathi inkosi imbusisi bahanjwa yona lathi mase ifika ephakameni lamfuna lo baba sengilibele isibongo sokuba mfundisi lamfuna bathiwa baba lo akasekho
sewazi manje yabo lathi ilanga lamalanga hambani nitshela umkakhe amphekele iphalishi uhamba kanjani utshele bani ukuthi uyahamba esencwatshiwe amphekele iphalishi kanjani umkakhe aphekele iphalishi wathi unkosikazi umyeni wami yani usencwatshi unensuku ey'ntathu bathiwa yenza lokho kushiwo inkosi ngoba la ekhaya kulalela izwi likashaya nina niyalilalela phendula uyalilalela na ake ngenza isibonelo ma ethi ushembe emaNazaretha futhi ngikhuluma kahle ngikhuluma ngomshuti ma ethi ushembe emaNazaretha ningangifaki kuma-social media ningangifaki o-TikTok wenza njani wena njengomshuti akukhoni la ngelinye ilanga uthatha ifoto likababa ufake ku-Facebook uthi idlula ngo-amen uma ulibonile leli foto lo amen lo uyaphi unaso yini isibusiso sikhona nisibusiso azosikhipha umnikazi uyathanda uyabona umuntu oyisolayo wendaba enkulu yazi umuntu onjani obuyayo athi baba ngonini cela ungithethelele nathi yabo nje umdlokombani ubuyile wawucentethelele lamthethelele izwi yabo awukwazi ukuthi uthi wena uyathanda abantwana abayisolayo kodwa ukuqhubeka nesono osho kahle kahle uyedelela uyabona angikho-ke lapho cha ungaqhubeka ungishaya ngize ngive isibaca ngoba into ekhona angiphiki nami ngike ngamphosta ubaba ngingamshoti ubaba vele phambili ngiyazama kancane ngiyalungisa so abantu bangexesha ukusakhuluma baba njengoba ungiyala kanje ingane ikhuliswa ngakho kuyala so amanye amaphutha siwenza mhlambe out of excitement kodwa mase sithola abantu abanjengawe sile khona esikhula kancane uyabona ngiyangimuzwa umuntu uma iphosta ubaba ethi hhayi ngoba ngiyamthanda lukhona nothando lwedlula izwi lakhe noma-ke ngesibonelo nakho nomuntu nezwana naye yakwenzwana naye nje imama bese uthi wena noyibanibani indlela ogqoka ngayo angiyithandi athi nawe ngiyenziswa ukuthi ngithanda wena lowo muntu ngibona njengomuntu onjani ohlula ukulalela wena ofuna ukwakha naye ikusasa wakho umuzwa kini ngoba phela kalalela iyalo zokwakho umuzwa kithi ngeke phela zawa uzoya kanjani nalowo muntu phambili manje-ke noshembe ngesikhathi ekhuza wena ukwenza uthi ngoba ngiyamthanda ulobani uloba isono isono-ke sihle ngoba umnikazi wasasimshini shethunini sihamba naye sivuke naye phesheya kwethuna sithi hawu ungangilibali yabo nami ngiyathanda ukuyala uyakhona iyaphela iminyaka eyikhulu umuntu ahambe emhlabeni sazothi usezulwini kanti ubanjwe yisono ubanjwe ama-likes la wayewathola nama-comment the-engagement ubanjwe o-tap screen ethukushene kuthiwa tap the screen the screen send ama-gift ubanjwe yiwona-ke manje sayeni phambili yabona isono uma sesimbambile umuntu siyafana ne-pitbull siyafana ne-pitbull yabona uma uthiwa ubanjwe i-pitbull ifanayo ma engazange uze kuthelwa amanzi ashisayo la ikubambe khona ukuze kudedele ifanayo i-pitbull angifani noma kuthiwa ikubambe la emqaleni bona ishaya ngenhlangu kodwa ifanayo nesono njalo asikushiso sifanayo sifanayo sona sikushiye into abashembe ufelile manje ngishaya ngicabanga mina lawa malaki sengangiwathola isho ukuthi yazi i-engagement yehlukile manje unyazi liyathandeka ebantwini liyathandeka kodwa mina engikwaziyo yazi ngiyangitshela bonke nalabantu abamayikho esehlangana akekho umuntu wakwagwilika ngokuthi udayisa umnyango langwenza isibonelo yabona ekhaya kuney'tolo ey'ngakanani laba abantu abanye bahamba ngisho mhlangano nawo babakhona basuke bekhona bedayisa wakwabona abantu beyisikulu laba badayisi basesonto benza imali every day kodwa
uvala umhlangano kuphele 2 days asenalo ngisho isenta ubuza kubantu abangadayisa uzobolekela ukostore yini bengagwilile abantu abadayisa umthetho walapha eNazaretha kunencwadi yomthetho ethi lapha ekhaya kunesitolo senkosi lesi sitolo inkosi ngoba isibekile isakhele nina maNazaretha akuvumelekile ukuthi iNazaretha liphume la ngaphandle liye le yothenga ngaphandle kushiya isitolo senkosi ngoba uma uthenga kushembe usuke ungathengi usuke unikele ayikho imali oyisakushembe bayimali ephuma kuwe njengeNazaretha kodwa imali ephuma kuwe ifake esitolo sikababa isuke umnikelo ngoba uma isifika phambi kwashembe wena ubuthenga mhlawumbe ngithi inyama lapha eGoli uma sebeyithatha abasebenzi basebhusha sebeyisa kubaba ukuthi namhlanje baba sidayisele uma ifika kuye ifika negama lomuntu ukuthi leyithenge bani leyithenge bani yes washintshelwa ngoshintsho ngalo bese leyo mali ifika ibhala usizi lakini yes ayithatha ushamba athethe icala lakini wena wazi ukuthi wathenga inyama nje mhlawumbe yamdayisela kanti uthatha amacala abazali bethu ngoba nasemakhaya sehluleka ukugcina umsebenzi esikhathi uthenga kulapho ababosa usi oluphuma lapha kudla abantu bakini ukudla ukuthenga ingane yabo emzini kaNkulunkulu ngomnikelo wabo Shuthi manje kumele sizame ukuthi makwenze ukuthenga la esontweni cha ngisho thina abadayisa bazama impilo kodwa into edala bonke laba abantu bengagwelile abadayisa emhlanganweni ngoba badayisa ngaphansi komuzi kaNkulunkulu kanti umthetho uthi akudayisa ngaphansi kwamagceke omuzi kaNkulunkulu ukuba mhlawumbe bangale ngaphandle nje abantu bomphakathi obuka abantu bomphakathi uma kade kumhlangano laba bayidayisela lapha ngaphandle makade kumhlangano ukuthi basala bakhe imizi yabo befaka ingane eqoleni bethenga ama-uniform amasha enze yonke into amaNazaretha ukuthi makade vala umhlangano hambe yoboleka imali komashonisa adayisayo isibusiso kule nto abayenzayo siyo njengoba bavula iy'tolo phakathi kwamagceke omuzi kaNkulunkulu bahlangana nini beshaya umnikelo beyokhunga leya ngilosi kaShembe okuyiyona eyalandayo egade isitolo sikababa bezocela isibusiso inkosi sicela nathi usale usivumele hayi nje wabona manje la phansi sihlale ehlalweni sinama-restaurant ubaba uyaqhamuka uhlele esihlalweni la sila mhlawumbe unkosikazi kudlula uShembe siqhwakele nangu baba mkhulu siqhwakele lapha sise-restaurant sikhona nesinye isihlalo lapho ekhaya kolezi zihlalo ezake zivele lapho emadolobheni vela inkosi ilanga umzini wasephakameni wayakhahlela isigqoko esahleli indoda edolobheni yathi kukuphi umuzi kayihlo senaba ney'tulo nami lapha ekhaya kuyohamba kuhambe kusasa nivukele uShembe ngoba seniney'hlalo zenu akwenze sishaya amakofi heysi hayi mkhathini hayi mina ngizasele imali yakusini ukuthi ngaze ngona manje-ke masewonile-ke yiphi indlela kumele-ke ubuye ngayo ngoba phela uyathanda abantwana abazisolayo ngithe kuwena yabona njengoba uyabona izwi lapha ekhaya uma selikhulumile lathi angifuni ukuthi sekufanele uyikhokhele wena nami ngikwenzile sewuzama indlela noma ungaya embengeni ungasafukanga umnikazi ufike ufake lo mnikelo uthi ngizocela into ethelele ezulwini ngona ngingazi kodwa ngoba useze wathetha umnikazi wezulu cela uNkulunkulu angithethelele abakithi bengakhishwa ngami ezulwini ngoba kuyenzeka kusale wena abantu abayinade sekusele wena hamba uyahlathuzela yabo lokhu uthi ngiyiNazaretha kanti sekuhamba iflegi le ngubo lena oyigqokile ilingana wonke umuntu ayimphile yabo ingubo emhlophe ungangena isidakwa lapha esikwaziyo ukuyithiba yes sifike siyithenge le ngubo siyifake emzimbeni izosenela
kodwa yisho ukuthi ngokusigqoka kwayo sesiyinazaretha ngoba inazaretha ayeningi inazaretha akhona kwembatha leyambo ungena emanzi basithi ngenazaretha uba yinazaretha ukuthatha isifungo uzehlukanise nento zazo baningi abembatha ingubo emhlophe kodwa bawona manazaretha ngoba inazaretha liyasesaba isona angisho ukuthi alisenzi kodwa liyasesaba noma lisenza isona emehlweni omhlaba abantu liyafihla ngeke vele umfihlele uNkulunkulu Nazaretha alisidli nje isono bumi kusende isikhiphe ngapha ngempologolo isiqobe kubukizwe inhlansuthi nje iqhuqana nebhodlela likabhiya ishuka insangu idla isinemfu yakulona Nazaretha empilo mbayo nenkinga akulona Salame sesengasemapheseleni bawumkhathini ngicela ukubuza ukuthi kule genge engangathi njengoba sisagcwele ukugijima nje sambe sibambelela lapha nalapha mhlawumbe kuphi into ongakusho noma ngingasuka ngizwa uma ngisambe sibambelela kule genge engangathi athi ngizwile ngitheni uthe isona sifana nani ukuthi sifana ne-pitbull sikubamba ngasikudedeli noma ngabe uyabona okwenza manje uyokubamba kusasa abantu abaningi namhlanje empilweni abaphumeleli hayi ngoba mhlambe bethakathwa abantu babanjwe izinto abazenza besakhula ukuhamba umfana ubambelele lapha hlangana nomuntu esimanga nembathe nayo hayi ukuthi uyijonga phela ilingana embathe mhlawumbe embathe nayo mhlawumbe beyintombi kwesisikhathi akayona intombi umshiye kubeke nempilo fike egoli umuntu bamshiya ngithi awumazi lo muntu ukuthi yena qobo lwakhe la ebehamba khona njengoba efika kwena engasaphelele udlulephi nakubo Shuthi indlela yakhe ngabuye izothinta nami. Uyabona phela manje kena namathelana naye. Ukhovo uthola udla yena nawe liyokudla. Shuthi ngenza mengakaze ngilale nabelungu kodwa yena ekalala nabelungu elinganisela. Ulisile. Futhi nami sengike ngilale nabo ngoba uyafana nolalile nomlungu. Kodwa singaze sekungathi sixwasa abantu. Uma lo muntu akhiphisile nawe ulalile nendiya ngoba ungcolisile mekakhiphisisa maya khiphisiswa ukungcola ukushiya uthela ngethi unjela umnyama zibe mnyama nje izinto ngithi ethina ulele nomfelokazi ulale nomfelokazi ya ngithi-ke isono siyafana ne-pitbull ngoba masike sakubamba mawena ungazange wathatha isinqumo sokuzehlukanisa naso waze wagcina ususetha igama wathi isono sami siyohamba naso siyongena nawe thina isivuke nakho yokwala ngisho bekukhuza abantu bethi uma bebakhuza ukuthi bayathanda ukukhuluma isono zabantu baxakwe yini kanti umuntu akanaso isono kodwa siyamvakashela but once wasukuba nalento ukuthi isono sami khuluma ngezono zethu ulahliwe ungagona isono khona abantu okegona isono asifukamela asifakile iphromastofo afuna isifudumala yabo afuna sibe semthethweni ukuthi yena unesono lesakhe kanjani kanti ufunane sonke uma unezono zakho thola umuze siyakuwo akungeni naso awukwazi ukuthi ungaqoza ukuthi unezono zakho kodwa ukuthi uyakhona abone izinto ukuthi kwakunendoda yawumfundisa ey'nkonzweni ngelinye ilanga isebandleni layo lamazayoni ithi-ke namhlanje bandla likaNkulunkulu ngizokwenza okungajwayelekile ikakhulukazi ngibhekise komama hhayi amadoda ithi ngizonehlukanisa ngamaqoqo kusho le nto ithi ngicela omama abangondliwa abayeni babo besukume bebuye ngabo
sukuma amakhosikazi abangondliwe bayeni baba bangakudli yathi ngicela omama abashawa bayeni babo emakhaya sukuma amakhosikazi yathi ngicela omama abalahlwa amadoda basukuma bayeni kuleli qembu lokugcina Soyiqhubeka enyameni-ke uma kuthi aniyiqedile. Labantu lamnazi lezi zitha ezingafuni imizwa lendaba. Yizo lezi zitha lezi. Kuleli qembu uyabona leli lokugcina okwathiwa elingondliwa abayeni balo. La khumbula ukuthi khona unkosikazi amfundisi. Uma le ndoda ibabiza asukume nonkosikazi wakhe. Washa amadama la. Wajoyina iqembu elishawa wabakhwenyana. Mama bashawa amadoda abahlumela. Wasukuma yabuza indoda yathi uyaphoya. Wathi enganami baba uyangishaya. Yangihlukumeza ekhaya. Yaphuma ngomnyango. Bashiya ibandla mfundisi. Bashiya ibandla engasabathandazelanga. Yini na? So siyafana noPitbull. Sifana nomnenesi. Sikubamba nomusepulpitini sikubamba. Umfundisi futhi mase sifike Ushiya phansi ibandla. Ushiya ngoba ngeke usifihle forever. Ukuthi elinye ilanga uphethe inkonzo ukhuluma sekuvukela ukhuluma inkonzo. Uzize suthi hayi phela mengasekho umkhwenyana. Uzize simbathisi. Uthi phela vele umkhwenyana sashona kanti kwakumele kube njani? Sesikukhumbuza ukuthi hayi ngibona awukwazi ukuthi ungakhuluma uzoqede nalabo abantu ungabahlebeli ngabo. Sivuke phambi kwesihlalo sasezulwini sithi ya nami ngikhona. Hayi ngikhathini. Ngizwa sekuthiwa ngiyangixosha seniyodla inyama. Baba, ngizwa kuthiwa usiyangixosha seniyodla inyama kanjani? Sengisebenze kangaka uyangixosha seniyodla inyama. Mina ngikuxoshi kodwa nje bengisachazela le ndoda lena. Sezoqala. Chazela ama-POS anginanokuthi awana ama-POS. Ngase kodla inyama usethi angihambe mina. Qhubeka nomkhathini. No. Ngiyabonga kakhulu umkhathini. Isifiso sami umkhathini Ise-Miami. Ise-Miami le? Yeah, ise-Miami. Bekuyini nothi ngiboya i-dates bekumhlaba? Yeah, 3 March. 3 March. Oh, lapho mhla 3 March. So i-final izobedlala kephi? Kuye le izobedlala khona i-final mama. For the Fincher Island, that's for the billionaire seat. Final. Kuthi angizange ngishuthe isithombe, but I will show you this. Sizobe se-New York. Kuye New York? Yeah. Yephi la? Downtown yase-Tampa, Florida. Florida. Yeah. Oh. Hey madoda sikhonza nani unyazi kodwa nini hayi unyazi ise-Mexico ise-Mexico la wasolandela lase-Mexico la yeah, that's Belize City, ise-Mexico. Oh. Yeah, and that's a beach house. Nice. Hectic. So you were taking these videos? Yeah, with my phone, as you can see. 29 April. 29 April. Let me check. Yeah. I can see. Hey, let me show you the one from. So when are you flying back home or flying back to wherever you're from? I'm flying back on the 16. Oh, so now umkhathini umazela lapho ngoba kuhlanganisa nokhoza umazela la ku TikTok nakephi. No, umngani wami from kudala yabo. Oh, Miami Beach. That's Miami Beach. Now, so those are one of the beautiful islands. So can you speak Zulu? Yes, I can. Proper Zulu or you can't? This is Sasemhlabu uyalingana sikho perfect. Yabo for the fact that Sasemhlabu uyalingana awusazi siyakuchitha. That's a wasit. Oh hey la kubhalo baby lapha phezulu enambeni engena. So imali yakephi? Which currency is this? That's US. US dollars? Hey, that's US. This 100. See, United States of America. Where is it written? Yeah. Oh, United States of America. Manje usuke US nje njengoba. Hey,
Ha ha ha. we-US. Hayi makhosana ingeke, hayi makhosana usho unisebenzele overtime usho.